Yo man, what up man? Ithi le Shandise namhlanje kanjalo si grand. Kunzima kunjalo guys, but we still persevere like all the 400 years. So today ithi thina si grand. Noma empilweni kunzima, si grand siyasiqinisa ubheke kudliwe imali yokugcina. Sibonga impilo umdala usiphile yize sayigqila kepha ukuvuka uphila kubika ithemba kuningi osangakwini. Bhekisa ikhanda phansi utheshe hard uthembele kukodwa umyeka ahambe nazo inkinga zakhe azijathiswa kogoda kulwela izimpi zakhe izitha zakhe kuhlabele ngesod cause he's the Lord. What up? Thina si grand. Within the midst of haters in the hood and trapping us with motives and making sure that we end in hood angeke ndungu uNkulunkulu sasithwele ngeqoma sigcinanga ngofishi safunda ukudoba sazododoba philosophical sicabe stuff esidope ngasika iphethini ningaphiki noma unalisi izinto ezingasena layini. And if inhliziyo kumgodi kushuthi namanje ngisemayeni ngikhipha amagama ngaqedi lethi ikheli ngidlulekini ngidrop umyalezo ongatheni ukuthi emsawa wakushubile kodwa ke thina si grand. What up? Poisonous lyrics, sick by nature motherfucker, sick by the system.